Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazwi e-homecoming angomhla ka-4 March. Hayi-ke guys, umthandeni-ke uMaNgcobo umane nje wahayiza-ke esaluni yakhe efica yonke into imabheketwana. Hhayi impela ama-hair extensions abekade eginqika phansi. Hhayi bo, o-moisturizer yonke into nje bengathi khona umuntu ofikile wamane nje wasaphaza yonke into. Kanti-ke umane waphatheka kabuhlungu ngoba phela usebenze kanzima uNtombo ukulungisa indawo yakhe. Hambile-ke wafonela-ke ungaraji-ke umngani wakhe omkhulu kule y'nsuku. Wafike ndiza ungaraji ezomduduza phela. Usho kahle ukuthi noma uba oyenzile lento le uzomthola, uzomfunda amqonde. Impela akabhenywa yena akasiyona insango. Lapho-ke guys, uMaNgcobo umane wancibilika njengerama ebona kahle ukuthi-ke hayi ungaraji uyi-superhero yakhe, uyamlwela, uyamsapotha ngampela kuyona yonke into azama ukuyenza. Uze washo ukuthi cabanga ngamehlo engqondo ukuthi isaluni yakhe ibinjani. Mawusenaso leso sithombe kulungile, sizoyilungisa, sizoyibuyisela esimeni sayo ekade iyisona before. Lo othi bekade uzama ukucekela, hhayi ubedlala nje ngesikhathi sakhe ngoba thina sisazoyenza yenzeke lento. Yezo, ungawalahla amaphupho akho, yezwa MaNgcobo, ngikhona mina MaNgcobs. Hayi bo guys, nkosikazi womuntu. Hhayi akupheli-ke lapho. Le ethaveni kaShwabi kufike umlisa thizeni esingamazi. Wafika nje wathi, uwenzile umsebenzi? Wathi impela boss ngiwenzile. Wathi awubonanga umuntu? Wathi hhayi akekho ngibonile. Wathi good. Waqeda wakhipha imvilophi uShwabi wamnikeza lo mfana. Wathi lalela-ke, asazani mina nawe, awukazi ungibone nami angikazi ngikubone. Wathi engathi usazongibona maduzane-ke kodwa. Kusho lo mlisa lo. Wathi usho ngani manje? Wathi hhayi ukuthi ngike ngahlala kancane ngathi ubuka buqamama ukuthi kwenzakalani kuleya saluni leya ntombazane. Kodwa ngibone sengathi bayalungisa impela, kungekudala basazoyivula futhi le saloni. Eyi wacasuka-ke guys kuShwabi ebona phela ukuthi-ke amandla akhe amangaka-ke eqashe umuntu ukuthi acekele phansi isaloni kaMaNgcobo. Sekumane nje kwafana njengokuthela amanzi emhlane wedada, leya saloni sebeyayivusa futhi okwesibili. Hhayi-ke guys, asikho-ke lapho. Le emzini-ke kaMatron obekade ey'khalela kuMatron esho ukuthi-ke ey'nsukwini ezimbalwa kuzobe sekuwumfihlo wengane yakhe phela le uNelisiwe edlulile emhlabeni ngenxa yekholera. Uyasho ukuthi uyasaba ukuya kubo kwababawayo ngoba phela ubabawayo akazi nanokuthi uzombhekela uba. Wayemnikezele ingane ngoba emthemba, manje kuhlulekile ukuyisindisa. Uzombukela ubani-ke lo baba wale ngane? Uyasho-ke guys, ushobane ukuthi ungakhathazeki mama, senze konke okusemandleni ethu, musa nje ukuyiphatha kabi. Isikhathi sizodlula impela, sizophinda futhi sidlule ney'nhlungu lezi sikuzona njengamanje. Thina silinikeze isikhathi, ithuba lokuthi sisipholise-ke amanxeba lawo esinawo manje. Wase wamnikeza ihagi unina-ke kodwa kubonakala nje ukuthi uphatheke kabuhlungu ngokuthi-ke indodakazi yakhe-ke uNelisiwe edlulile emhlabeni, futhi-ke umuntu obekade emsola akasitholanga isijeziso esimfanele. Hhayi-ke akupheli-ke lapho guys. Iqalile-ke isalon operator, bafika-ke abantu abambalwa bezogeza iy'nwele. Kufika abantu abathathu bonke bethi bafuna ukwasha ikhanda. uMaNgcobo wazama ukuthi abaxoshe ngoba phela bekade izinto engakahlangani kahle ngokuphelele njengoba phela uke wacekelwa phansi. Kodwa-ke bamncenga waze wavuma. Bathe bengakaqali ngisho ukusebenza guys, wabe kungena uShwabi kule salon. Wathi bengicela bandla ngihambele bosisi. Wathi hayi bo, ngobani? Ngoba phela uthena nje uMaNgcobo ahlale thina uzosigeza iy'nwele. Wathi njengoba ngishilo-ke mina ngumyeni wakhe uMaNgcobo, angithi kwesinye isikhathi ukashinto nje kanti hhayi akayiqondile. Uqonde ukuthi hambani-ke. Hhayi nangampela wehlisa umoya uMaNgcobo wathi ngizonibona kusasa. Babe ukuphuma nje osisi, hhayi uMaNgcobo guys wathi yini le oyenzayo? Wathi wena uzwa kanjani? Angishongo ukuthi ngithe angiyifuni le saloni? Wathi hayi bo, ngikuchazelile nje ukuthi ayikho into engangichazela yona mina ngibhekene ney'nto ey'ningi kabi, awungeseki. Kusho ukuthi kahle kahle wena ukhetha le saloni okudlula mina. Wathi ihlanganaphi isaloni nomuntu? Ngingakhetha isaloni kunomuntu? Wathi nakho nje manje kufuze ngabe useduze kwami kodwa awukho ngenxa yale saloni. Lalela lana-ke, ngiyahamba manje ngiye eThekwini ngiyokungilungisa le ndaba yamanzi. Ngifuna mengibuya la le saloni le ibe ingasekho, ngoba mekuwukuthi akunjalo, hhayi impela uzongithola kahle, uzongithola nje kahle mekuthi akunjalo. Waqeda waphuma wahamba-ke uShwabi wamshiya uMaNgcobo edunelwa ikhanda. Again umuntu-ke amfonelile ukuthi eze kuyena ungaraji ufike ndiza futhi ezomtshela ukuthi lalela la wena ungalingi lokuzwa lo loketshela ukuthi vala le saloni. Yeyi izoma le saloni mekuwukuthi futhi uyakulwisa mina, hhayi usezobhekana nami ngqo. Hayi bo guys,
zenza i-superhero-ke manje. Lapho yebo ngamanqindi mhlampe uNgaraja angawina laphaya kuShwabi, kodwa phela-ke sikhumbule uNgaraja akanaso isibhamu. uShwabi uyadubulana guys, uyadubulana. uShwabi unesibhamu lapha ekamereni, sake sasibona before. Kusho kona ukuthi mekuthi impela ziyamshubela, into azoyenza nje uzomane athathe isibhamu zikhale enyameni. So akawulabheki ngampela guys uNgaraja, singathi uthando liyamxhopha, liyamdidisa. Lapho-ke uMaNgcobo usho kahle ukuthi yena akasenandaba manje, akasafuni ukufihla noma ingababamba nje uShwabi, akasenandaba yena, ngeke asakwazi ukuqhubeka nokufihla imizwa yakhe ngoNgaraja. Hhayi-ke guys, bagcina sebekhisana, wazi wathi akaye ekamereni naye. Imagine, and meqhamuka uShwabi-ke guys ekamereni emzini wakhe kukhona uNgaraja nonkosikazi wakhe. Hayi bo guys, athi khona abantu abazohamba emhlabeni isikhathi singakafiki ngenxa nje yobudedengu. Phela lapho-ke guys amazwibela namhlanje, ngakhohle ukusubscribe ne-like ne-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphasela amazwibela e-homecoming angomhla ka-4 March. Hayi-ke guys, umthandeni-ke uMaNgcobo